ngiyazi uzoba nenkalazo nama yeke into engizoyenza iyona ngiphosela umqhakazo ngingiphi hamba njalo mengihlangana nayo izindlela ngenkinga zayo mayelana nezothando she's up to something ngihlangane naye nini wangixoxisa wasengibuza ukuthi nginayo intombini fane question ngikhohlakala phakathi she's taking it too far kanje ngizobenza kabi uma ekhuluma nami uyathanda ukungithinta imhlola yakho nayo intombi umphesengilinga unembuzo nokungibuza yona engingayitholi kahle njengokuthi baqinisile nje bese nginamehla amade so sibandi sithini Brand. Ngemnandi mngona Awuna itos. Tosi Yeah. Tosi Awuna itos signature tos. Light Yeah, light. Hayi buzoyenzani light umncane nje? Kafukushisa inkauza. Shisa inkaza Yeah. Akunani. Mncane nje uyabhema wena mfana baqinisile mabethi liyafizwa la Una itos noma unayo. Mfethu umncane nje uyabhema mfethu iyeke lento le ayikho friend mfethu ngiyakutshela Una itos noma unayo. Asiyeke ukuthi nginayo noma nginayo mfethu iyeke ukubhema mfethu iyacapha ukuthi wena mfethu uzoshesha ufe mfethu Kanjani? uzoshesha ufe wena uzofa kuqala nami ngenxa lento yenzayo umuntu obhemayo mfethu ziyehla izinsuku zakhe zokuphila mfethu wena uzofa kuqala kunami cabanga Uzofaqala kunawe. uzofa kuqala kunami iyeke lento yenzayo mfethu lo mjida lo ngiyakutshela mina mfethu iyeke Buwa kufe bani? Sohlangana ezulwini ngifuna. Mhlafika mina kuyochitheka ishebo kusala masala